Sanibonani babukeli, siyabingelela kwinsika yesizwe ababengelelayo bangaba kwasiyaphila ngedlozi. Sisebenzela eNanda, sisenanda lapha kwaMshakazafe. Bakwasiyaphila ngedlozi basebenza kanjani na? Basebenza badila ney'nkinga zabantu. Ungabe unenkinga zothando, unenkinga zemali engahlali, unenkinga empilweni yakho, unenkinga yomsamo ophenduliwe, unenkinga wazalwa wambethe. Sondela kwasiyaphila ngedlozi bazokusiza. Ngicela silandele lapha kwilinki kwinsika yesizwe, sizokufika sichaze kabanzi ngomsebenzi wakwaSiyaphila ngedlozi.